Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBhombe Estima Samampondo babamkhulu phakade amen. Igumgedlela lithi-ke alike likhiphe-ke lama video lawa-ke manje aqondene nobukhosi ngqo. Ngizowakhipha-ke ngiwalandelanisa ngenxa yokuthi ngifuna ukufaka ulwazi kwabangenalwazi, ngoba sekubonakele kakhulu ukuthi umhlaba lo uqhathwa yiko ukungabi nalo ulwazi. Lama video-ke aqondene nobukhosi ingenxa yabantu abakhulumayo abathi amakhosi kukhona amakhosi ekungewona amakhosi oselwa noma amakhosi ohlanga, amakhosi kaShembe, nokuthi kuthiwa amakhosi lawa noma uShembe weza lapha ukuzothumba amakhosi. Manje kukhona ukukhuluma okunjalo. Manje-ke ngifuna ukucacisa ukuthi kuqhamuka kanjani uShembe kanye namakhosi, njengoba onke amakhosi akulelizwe lase-South Africa inkosi engekho ngaphansi kukaShembe noma ngabe kuthiwa isonti kodwa nje engasondele kuye uShembe nengabusiswanga uyena uShembe ayaziwa kwelamathongo, inkosi nje ngegama lalapha emhlabeni. Kuba ikhulekelwe ngabantu, nenkosi futhi ephuza utshwala ayaziwa ezulwini, ayaziwa kwelamathongo. Inkosi mhlawumbe singasho ukuthi inkosi yabangani bayo noma yomndeni wayo, ngoba izihlalo zamakhosi isihlalo sikaNkulunkulu. Igumgedlela lizowalandelanisa-ke onke-ke lama video achaza ngawo amakhosi futhi aveza ngokusobala ukuthi uShembe uwasize kangakanani amakhosi, njengoba efika kulelizwe uMqalwendlela wayesho ukuthi uzoqinisa izihlalo zamakhosi evuselele nabo ubukhosi obase buvele bufile, njengoba ubukhosi bokugcina ukufa kwaba ubukhosi bakwaZulu. EmaMpondweni kwase kudala kwabhujwa, kwase kusemanxiweni nakwezinye izizwe zabeSuthu kwase kuphelile nya, njengoba nayo inkosi uSekhukhune yabulawa umfowabo uMampuru, naye uMampuru owayegaqele sona isihlalo sobukhosi wabulawa yiwo amaBhunu ngokumlengisa ejele, kuleliya jele elithiwa iHosi Mampuru. Yilapho-ke eyagwetshwa khona isigwebo sentambo yalengiswa yanqunywa ikhanda. Amanye amakhosi kamaningi asindiswa uShembe boshiwe emajele esegwetshwe yona intambo ezonqunywa. Amanye ayigula kakhulu, egulela ukufa, amanye ayingabathula abantwana. Yilapho-ke kuzoba buhlungu khona mlaleli wegumgedlela ukuthi nawe mhlawumbe uyiyo inzalo yenkosi, leyo nzalo eyakhandwa yabusiswa uyena uShembe. Lapho leyo nkosi ingabathula abantwana, kodwa namhlanje utholakala thuka uShembe owenza isivumelano nokhokho wakho wayeyinkosi engabathula abantwana. Wathi ukhokho wakho Shembe, ngiyacela ungiphe abantwana. Wabe sezala-ke omkhulu bakho bazala obaba bakho, obaba bakho bazala wena. Uma usukhona wena njengesizukulwane bese uchwensa kwethuke abantu ukuthi kunamakhosi kaShembe namakhosi oselwa ngenxa yako ukubhubha ngokuswela ulwazi. Akuwona kuphela-ke amakhosi, kuney'bongo nje ezinye ekwase kuvalwa imizi, kodwa ngokufika kwakhe uShembe lapho wabasindisa labo bantu. Izokubala mase siqedile emakhosini usubona isibongo sakho nawe wena ohlala uthuka uShembe ukuthi hawu, kanti ngabe isibongo sami ngaba sisekho nomndeni wami ngaba ukho. uShembe wenza ukuthi kube njalo. Ukhona nje uye uShembe oasindisa ukhokho wakho owayengenanzalo. Angithi uyabona-ke manje cishe sizoze sifike nakuwo ukhiye wokubulawa kwawo amakhosi, ngoba amakhosi asenkingeni. Yebo wabona nje egadwa ngama-bodyguard, inkosi yahlahla efana ngaba kayigadwa yila ma-bodyguard agadwayo. Inkosi vele kusuka kuqala yayihlala nje esigodlweni namabutho, kodwa hhayi lokhu kugadwa kobu-bodyguard osekukhona ukuthi kugadela ukuthi vele kuyaziwa ukuthi ngeke lishone ilanga ungadutshuliwe. Cishe-ke nawo amakhosi kusafuneka yinuka amakhwapha ukuthi lokhu kufa ukuthi kuqhamukaphi, hleze kuqhamuka khona la
ukuthi iningi lamakhosi angamakhosi azalwe ngalolu hlelo engikhuluma ngalo, othola ukuthi awayi nokunikela ukuyobonga inkosini yamakhosi uShembe unyazi lwezulu. Ngeke ngakuchaza futhi ukuthi ukuzaleka komuntu ngendlela yokucelwa emzini wasephakameni ngaphansi kwaShembe unyazi lwezulu kunezinto ezilandelwayo. Uma kungalandelwanga ukuthi unikelelwe ukhanyiselwe izibani, impilo ngeke ihambe kahle. Manje-ke bonke abantu abazaleke ngendlela enjalo, nawe kufuneka uzame ukuthola ukuthi umlando wokuzaleka kwakho nomndeni wakho uqhamuka kanjani, ngoba mhlambe uyimpumputhe nje wenziwa yiko lokho. Ngoba abantu abavame ukukhuluma kabi ngoShembe bavame ukudlula kabuhlungu emhlabeni ngenxa yako lokhu ukuthi ivumelwano ababezenze noma ezazenziwe ngokhokho bethu kanye naye uShembe, begula okhokho bethu, bengabathola abantwana okhokho bethu. Uma wena usuzelwe ngenxa yokuthi umlando kawuwazi, usuthuka uShembe bese ethi ukhokho wakho, hawu le ngane ithuka umuntu wasezulwini, kwayona ikhona nje uye uShembe, bese yakubulala ukhokho wakho. Futhi kuyenzeka okunye ngakuchaza ukuthi kuyenzeka uma uceliwe ekuphakameni onyazi lwezulu, uthola ukuthi inzalo emndenini wakho wabafana yayingekho, uShembe alande ezinganeni zakhona kwaShembe ingane ebese ifakwe esibelethweni salo nkosikazi ofuna abantwana. Ngokungazi umzukulu waleyo ngane leyo esethuka futhi naye. Emva kwalokho bese bizwa ezulwini ukuthi akazochaza. Masubiziwe-ke kusuke sekubheda. Ake silalele-ke zonke izindaba, ngizobuye ngithathe nezinye sengike ngayikhuluma zawo amakhosi ngiziphine ngizifake khona la. Njengoba ngangifake nazo ezabefundisi, ngifuna ukucacisela abantu abangamaKristu ukuthi uShembe nomlando wakhe namaKristu wawuhamba kanjani, nabefundisi ake axabana nabo noma ayezwana nabo abangama-Christians. Ngiyenzile futhi nalawo ma-episode anjalo ukuthi ubone ukuthi lento wena oyikhuluma namhlanje into eyenzeka ngesikhathi sasendulo uShembe namaKristu bexabana kuze kufike igaba la baxolelana khona. Wena uzoqala phansi into eyakade yaxazululwa ngenxa yani yokubhubha ngokuswela ulwazi. Yaguqa lapho eGumkendlela Mzula amafutha omkhovu Dunto Mnesuka phakathi. Amen.